Kwakhona ngoba unendoda nangatshela. Kwakhona ngoba unendoda lo enjena. Ngoba unendoda nangasuka ngitshela indoda yakho ukuthi ayijolela. Wena uyajwayela wena. Wena uyajwayela wena. Akekho umuntu ongakufuna. Akala indoda yakho. Yabo nje nobana wabona kahle ukuthi ngithi uzothi mangasuke ngitshela indoda yakho ukuthi ayijolela izothini. Ngoba phela wena angithi indoda yakho ufebela indoda yami. Amadoda athi njengalento yakho engakuthathela yona. Hawa amadoda athi njengale. Futhi nje ayikho indoda engakhetha wena. Kwakhona ayikho ngizoyitshela. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kubina kuphela kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Le show lesibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba sisi wami ehleli duzo kwami kuyacaca kabanzi ukuthi ikhona lento angasayiqondi ngoperson athandana naye esizoyithola futhi kungesikhathi esingakanani. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathelene. Sabona? Unjani sisi? Ngiyaphila kunjani? Saphila. Uma bani uhleli naye? Nihleli noMazulu. Mazulu. Alright. Buya kuphi uhlala? Emsinga. Ukhulela khona vele? Yeah, ngikhulele khona. Oh, okay. Imvunulo yeni bafethu iyangichazezwa yini. But angazi ukuthi amantombazane agqoka kanjani. Ngengijwayele ukubona amakoti begqoka izinto ezinkulu nje izivunguvungu mase kufika ibhayi elilodwa balibophele ehlombeni i1. So amantombazane hayi intombi. Amantombazane agqoka kanjani? Amantombazane ayaye efake lamathawula lawa ama-colors lawa kuthiwa yitina. Yes. Then omama bona bafaka idwabana lezi ndwangu lezi enkulele ngangemuva. Oh, okay. Mase phezulu kodwa bagqoka ama-vest. Yeah, la amhlophe aneyisafe. Oh, okay. Yeah. So nawe ngabe ukhule mhlambe uvakashela emhlangeni noma awulithola ngalelo thuba usakhula? Hayi, mina azange ngithola lelo thuba ngisakhula. And you right ngalokho noma mhlambe uyayisola ndlela thizeni? Ayi, angiyisoli ngalokho. No, ngiyakuzwa. Hayi, angisoli. Ngiyakuzwa. Cela ungichazele kabanzi ngomperson wakho ukuthi nihlangane nini kanjani kephi? Mina nomuntu wami sihlangane 2022. Okay. Ningathini besifunda ndawonye. Yeah. So saqala lapho kwazana nje saphusha into ethi until now. Wena uyofunda noma uyothola uperson? Okay, kwenzeka ne? Okay, sharp. Manje bekuphethe kanjani umuntu wakho? Hayi cha shem ngabe nginamange bengiphethe kahle. Yonke nje leminyaka hayi bengiphethe kahle kodwa ukushintsha kwezinto njengamanje angisaboni kwenzeka njengasekuqaleni. Mhlambe kulesi sikhathi kusakuhle awukaze uzowambambe nomunye umuntu? Hayi cha ngikaze ngimbambe. Okay. Ubekuphethe kahle ne? Bengiphethe kahle. Mhlambe iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo esekenenzelana zona noba u2 kubudlelwano benu? Kubudlelwano bethu nje bekumnandi ngoba besichofelana namafoni. Enginikeza ifoni yakhe siba abantu abayikhiphayo siyodla out nje kuningi ngakubala kube kuningi kuningi. Nikhipha ngo-NSFAS? Asikhipha u-NSFAS. Noma mhlambe ubesebenza ngala afunde ngala? Cha sifunda sobabili. Engasebenzi. NSFAS wakhe nami no. Okay, ngiyakuzwa. Manje inkinga isivela phi? Umsola ngani? Kwenzakalani? Ish. Njengoba mina naye bese abantu esijwayelene ukuchofelana amafoni. Bese ngithi mina ngimcela ifoni yakhe ebe nokunqaba. Nginga understand ukuthi kwenzakala ngithi mina hawo. Sekusukela nini ngoba phela mina nawe sabantu esichofelana sekuchofelana amafoni ethi hayi njengamanje izinto seyishintshile kwamele uunderstand ukuthi ifoni yendoda ayichofa. Hawu. Seyishintsha nje esithubeni sikubukani. Kanjani nami ngingaqondi ukuthi hawu kanjani manje ngoba phela mina nawe amafoni besichofelana. Ngaqala lapho ngasona ngathi hayi no sekukhona into engahambi kahle la. Okay. And then uke wathola mhlawumbe ukuthi kwenzakalani sithini story? Ngize ngithi ngiyakubamba makukhala ifoni yakhe ukebe nokungayi-answer. Sometimes nakukhala ucingo ekuthatha ephumele nalo eminyango yolu-ansela khona. Oh shuthi network ayisekho la endlini mhlawumbe seminyango uyobheka umuntu eminyango. ohlishwa inetwork isephithizela nje into engaqondeki. Kaze kwanzima. Manje kwenzakalani ke emva kwalokho? Oh okay kuthe ngolunye usuku nje kade ngimvakashele. Okay kusho ukuthi ifoni ngoba phela besana nomuntu ukuthi mayiphuma uphuma nefoni nayiphuma ifake ekhukhwini kusho ukuthi ngalelo langa kwenzeka kwavele kwenzeka iphutha wayikhohlwa phela kombhedi ifoni kanti ngikhona
Mangilele pha kombhede nakhona futhi ngangabona ukuthi ishiyile ngisalele mina. Hawu ngizwe ifoni yakhala. Zina khona kushuthi uyifake ku vibration akayifanga nokuthi medical. Iyavuvuza. Iyavuvuza ngizwa nje vuvu. Hayi ngiphathaze vuvu ngiyaphathaza. Hayi mangithi ngiyithatha ifoni my love. Hayi ngibona ukuthi hayi ngisukume ngubeni ngizwe ukuthi hayi ingathi ngiyajuluka. Ngisukume hayi ngiansi. Ngithi mina ngakusiza. Ithi intombazane kukhulume intombazane ithi ngisacela ukukhuluma nomnikazi wefoni ngithi mina hayi mina umnikazi wefoni. Ithi intombazane hayi ngisacela ukukhuluma nomnikazi wefoni. Yes. Hayi ithi suka lapha iqede idrop icall. Okay kusho ukuthi ethi umuntu wami mayingena. Okay. Mayingena ngiyamtshela ngithi mina ifoni yakho beyikhala. Ethi bekubani ngithi mina beku my love wakho kusho ukuthi. Ngoba mina ngikhona la endlini. Imuphi ke lo my love lokho hayi kwaba ukuthi kusuka ingxabano. Yasuka ingxabano ukuthi impela sisigcina siyabekana izandla. Nje kuningi. My love lo mhlamba ke wenza wayintshontshe number yakhe. Njengoba sinezi number eyasisithizeni uyithathephi? Okay ku text enjalo usisi sedropile icall ngathatha icall. Mangithi ngiyayifaka ngala iphone nami ngithi ngifuna isave na ngithi qhamuka ukuthi inamba kamngani wami. How? Lo my love lo save ngala. My love ukuthi kushuthi umngani wami lo save ngala. Ngoba nangithi ngiyayithatha le phone le number le phone yomuntu wami ngiyayisave ngala iyavela ukuthi umngani wami lo muntu. Umngani wakho kanjani? Umngani wakho wasemsinga noma mhlawumbe umngani wakho la esikolweni? Umngani wasesikoleni. So wenza njani waqhubeka umfonela noma wathula? Okay, hayi ukuthi mina na umngani wami vele sinokubonana yabo ngama weekend noma nje abo siyavakashelana. Hayi uthema ngivakashela ngithi mina hayi mngani ngisacela ukuthi ungiboleke ifoni yakhe. Na umngani wami phela yebo besicofelana amafoni siyashutha nje. Hawu nangithi mngani ngisacela ungishuthisa. Hayi ebe nje nokunqaba kanti mina sengiyasazi story. Ngithi mina hawu mngani sacela ungishuthise ifoni yakhe eqale ekhale ngebattery in ngithi mina kanti mina sengiyahlanganisa ukuthi okay. Ngithi mina hawu ngicela ngiboleke mngani ifoni ngishuthe. Hayi ezegcine senginikeza manje nginika mina sengiya ku WhatsApp angisayi nje intweni sengiya ku WhatsApp mangithi story siyahlangana. Mhlawumbe umngani wakho ni close kangakanani? Ulo mngani wanje noma ubestie? Sisuka from primary. Okay. Mina naye. And uyazi na kanjani umuntu wakho lo? Uyakwazi lokho uyakwazi. Yena unaye umuntu wakhe? Uyakwazi. Unaye. Manje yini emsondeza kumuntu wakho? Angeke ngize ngisho nami ukuthi kahle indaba because nawe unawo umuntu wakhe noma bayafunana noma kanjani angazi. Uke wasuhlala phansi umbuzo umngani ukuthi sithini story noma wathula nje njengoba uzukhetha ukufika namhlanje ufuna ukukhulumisana naye ngoba nakho usumbona? Ngeke ngazama ukuthi ngikhulume naye kwaba umuntu ovuka ngolaka. Ngathi ngiyazama ukuthi ngithi ngikhulume naye wa umuntu ovuka ngolaka ngoba ngiza la ukuthi sibe abantu esikhuluma kahle sizwisisana ukuthi kahle kwenzakalani. So njengoba sinezile ke number yakhe simcelile ukuthi akasondele nganeno asijoyine kule show and akabanga nankinga kuyikona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile. So angazi uma wena ukulungele yini ukuthi ukukhulumisana naye ubuso nobuso ubuze konke ofisa ukuthi ukubuze kuyena. Yebo ngikulungile. Ngimlande. Yebo ngamlanda. Usilandelene. Alright babukela lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke asibanga nenkinga etheni ukuthi usisi asijoyine njengoba ela kusho kona lokho ukuthi uvumile. So ke impendulo zonke usisi afisa ukuthi ayithole uzoyithola kunesikhathi esingakanani so manje. So Yebo. Kanjani? Ngiyaphila njani? Muhle. Hawu ngiyabonga. Ngiyaphila nami. Umaba lohle naye? Madlamini. Sibakhulu. Yebo. Alright. Usisi mas. Ya ngemazi. Umazela kuphi? Hawu umnganami. Oh okay, senisikhathi ngana nabangani. Since primary. Yo nibuye kudeni? Ya kudala kabi. Ongenza ukuthi uyayazi yonke impilo yakho noma singathi ungacishe uyazi yonke. Ya siyazana nje. Nephesini wakhe futhi uyamazi. Yena muphi esikhulunywa ngaye? Wow, bangakanti. Cha phela angazi ukuthi kahlahle uyena muphi ongibuza ngaye.
Okay. So njengoba ula kule show ubhalile ngesimanga sokuthi kunezinto eziningi angayiqondi. So ingakho sikulandile ukuze azokhona ukukhulumisana nawe ubuso and ngiyacela ukuthi naloma umuphi umbuzo akubuza wona umphendule wona ngiqiniso. Yebo. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Unjani sis? Yeah, Nomvelo. Ngiyaphila. Ngiyethemba uyazi ukuthi indaba eyenza ukuthi size sifike la mina nawe. Hawu angazi. Oh okay, hayi ngizokukhumbuza na ukuthi awusakhumbuli. Uyakhumbula mhlazane ngikubuza ngomuntu wami ukuthi nenzanani naye. Muphi umuntu wakho okhuluma ngayo? Cha uyamazi phela umuntu wami. Muphi? Awu, kanti yena muphi umuntu engithandana naye? Wami, umuphi umuntu wami onothandana naye? Angithi uyazi ukuthi ngiyacommunicate nabantu bakho. Kwakhona ukuthi kuze kufike lapho ucommunicate nabantu bami kanjani? Nomvelo mina naye savumelana ukuthi kuhle ukuthi ngikhulume nabantu bakhona mungazi ukuthi ukephi. Ngazi mina ukuthi ukephi. Okay fine. Eyomathandana ifika kanjani? Yomathandana noba Nomuntu wami. Nomvelo. Okay. Ngathola efonini yomuntu wami ukuthi niyathandana kuma conversation. And then ngayithatha inamba yakho efonini yomuntu wami. Then mangithi ngithi ngiyayiseva ngapha efonini yami yavela ukuthi wena. Kanjani? Ngifunani wena ifoni ye boyfriend? Yami. Angithi. Yami ngithi boyfriend. Angeke ngize ngayicofa mina ifoni ye boyfriend yami. Kwenzakalani ke phakathi kwenu no2? Ingakho ngifuna ukuthi ungichazele ngoba sila. Ngingachazela kanjani? Cha ngithi wabona ukuthi kwenzakalani? Cha ngichazele. Understandanga ukuthi wabona ukuthi kwenzakalani? Kanti kahle mina nawe kanti mina nawe phakathi kwethu kwenzakalani sina soyithu? Hawu samangani mina manje ufika kanjani ke lapho? Mina yabona kodwa ukuthi kungijwayela kabi lokho bukwenza. Nomvelo Ngithi yabona ukuthi kungijwayela kabi. Manje musuthi ngiyakujwayela usubela mina nawe usubela kude eprimary. Manje usuzongenza njengamanje. Kusho ukuthini? Ngithi usuzongenza isidima nje kuphi la suka khona mina nawe? Ukuthi usuzongenza isidima njengamanje. Kanjani? Ukungijwayela kaphela lokho okwenzayo. Ukhona umuntu wakho othandana naye? Khona esibambisene naye. Khona wazi ukuthi umuntu wamngani wakho? Yebo. Ungijwayela kabi. Kwale jacket le akayikhumula kwale jacket ekade ngisanda kumthengelana ngicela jacket yami. Hayi kabi ngiyayicela kwale ngiyayicela nophaca bakhe. Kade ngibathi ngimthengele umngani wami kuzoba ibirthday yakhe. Ngoba ngithi mina umngani wami ngiyayicela. Ngicela jacket yami. Ngicela wakho. Ngiyacela jacket yami. Uyikhumule ngiyayicela. Ngibalele izinto ongenzela zona. Konke ngiyakufuna. Mina okwami ukuwena. Ungakuthatha nawe. Ungakuthatha. Ngicela jacket yami. Hayi ijacket ngithi ngicela uyikhumule le jacket oyigqokile. Khona ijacket ozoyithola kanjani ngithi ngicela jacket yami. Ngiyayicela. Cha musubongibamba ngishayelani ukuthi ngithandana nomfana. Angishayela umfana. Isibindi sabafana abayothandana nabo wena. Abafana bangaka ungangishayela umfana. Hayi akafuni nje akafuni wenza ngabe abafana ngabe ngiyasehlisa. Ngabe ngiyasehlisa. Hayibo awukwazi ukuthi ungaphakama ubuthandana nendoda yami sibe sabangani. Ukwenzeka kanjani lokho? Ukwenza kanjani lokho? Nomvelo mina kahle. Ukwenza kanjani? Umngane onjani? Uyinyoka. Awusayena umngane wakho. Cha uyinyoka. Ngibiza ngakho. Uyinyoka. Umngane onjani okwazi ukuthi uthanda ne-boyfriend yakhe? Ukumkhombisa inyoka ngiyeka ngoba ngifuna ukumkhombisa inyoka ukuthi yini. Hayibo ngithi uyinyoka namanje ngisasho. Ungibizeleni la. Wena nje kahle la. Wena kahle umthetho kunjani la? Ungibizeleni la. Hayibo ungibizeleni la. Ngikubizela ukuthi uzocela ukuthi kwenzakalani phakathi kwenento yami. Ngisayiqala yonke le nkulumo ukuthi ungibizela ukuthi sizokhuluma. Angithi ngiphendula ukuthanda kwakho. Ngihleli endaweni la basingali mengi nawe. Ukungijwayela kabi. Yazi ungijwayela kabi. Ngijwayela kabi la. Ngijwayela kabi lapha. Ngijwayela kabi. Yazi ungijwayela kabi. Yebo ngabantu angithi ngijwayela kabi. Angithi wahluleka ekuqaleni ngikubuza kahle ukuthi yena kwenzakala. Ngoba bengikuhlonipha. Ungihlonipha kanjani uqoba indoda yami? Ungihlonipha kanjani akusikho ukuhlonipha lokho? Sisi. Mengikuhlonipha. Ngithi ungihlonipha awungihloniphi uthanda nendoda yami awungihloniphi. Awungihlonipha akusikho ukuhlonipha lokho kanjani? Kade uthi manje akusayena umngani wakho. Kuqale nini ukuthi angabe uye umngani wakho? Ever since nje uNomvelo ngimbolekile ifoni ethi angithi umuntu ojwayele ukuthi bengifikile ngimvashelile eshuthe ngefoni yami. So
Mengimboleka ifoni uNomvelo waya ku WhatsApp. Uyapi ku WhatsApp? Wayithola into efuna ukuyithola. Mina nawe besingachofelana amafoni. Besingachofelana amafoni mina lapho nje ngoba ngithi besingachofelana amafoni ngoba wazi ukuthi efonini ukuthi ukhonani. No guys, ngoba wazi ukuthi efonini yakho ukuthi ukhonani. Ingakho ungasanginika ifoni yakho. Angithi ngoba uwazi ukuthi ukhonani efonini yakho. Angithi ngoba uwazi. Ingakho ubungasafuni ukunginika. Ingoba uwazi angithi ukuthi ekhona efonini yakho khonani. Ubuyapi wena ku WhatsApp efonini yakho? Ingoba bengifuna ukuconfirm le bese ngiyazi ungaboleka ifoni uye ku WhatsApp. Akujoyela kabi. Wena ojoyela kabi ku WhatsApp. Wena ojoyela kabi. Ubuyapi ku WhatsApp? Ukuthi ngoba bengifuna ukuconfirm le bese ngiyibonile. Umfana asakufoni. Hayi, wena olandela umfana. Wena olandela umfana. Indoda yami, indoda yami. Hayi kanti bakahle kakhulu umfana wakho. Kanti usudlala ngawe ke ngitshela. Udlala lawa kanjani sisi uzoba ibhola kanjani utshele kahle uzoba ibhola kanjani wami uzogcina la kimi sisi uzokwenza nje bokhaphethe kushiqede kushiya kanjani umuntu wami lo ngiyamazi suka kude kamnayi umuntu akwazi kanjani usekiyeke wena eze wena phela sekiyeke umngane wakho bazokuyeka kanjani angithi uyabanda lapha ngaphansi angithi uyafetana uyabanda ngimfetha abafana Awusakwazi lokho wabona kahle ngifika nomuntu wakho ngize sizobheka wena ehlisa nje lesi ngani besazoqhubeka amina soze angeke nje ngizibone nami vele ngiyambonga uNomvelo ukuthi sizothola usazoqhubeka kodwa nomjita ngizoqhubeka noGayi wami usazoqhubeka noGayi mina noGayi nje siyathandana and angeke sizistophiso uNomvelo hayi nizohlukana lokho ngiyakwazi angeke nizohlukana okay angeke ngiyakutshela nje okay asigade nje suku lamhlanje uthi sizophela nosuku ngangivumela ukuthi simfonele ubhuti sibone ukuthi kahle kahle ngakhetha ba anginankinga hayibo sikuphi isidingo salokho akafanele cha sikuphi isidingo akafanele akafanele uchaze phela akafanele angisiboni mina sisidingo mina ngiyasibona cha mina ngithandi yini uyasaba cha ngisabi manje awuzethembi indamele ezefonela umntwana awuzethembi lesimanga sakho angithi indoda yakho uyibona phela nendoda kanjani abona ngoba kuyindoda yami ngiyasithemba mina ngiyasethemba waphela mina nawe hlezi akafanele sikhuluma yahluleka ungiface bona ukuthi uzongifacea la Uwafuna namadoda abantu? Hayibo kahle wena. Uwafuna ngithi wafuna wena ngabuza namadoda abantu ukuthi ungifunani mina mhlawumbe uzokuthina isicelo sabafana. Kanti awubazi isicelo sabafana benza njalo. Wena sisongele ubesimilo sakho ukuthi sinjani. Isimilo sakho sisi. Wena sakho uyasibheka. Tshele ke mina. Wena sakho uyasibheka asikho nje right. Nihlala ndawonye? UNomvelo ever since nje wangilethela le drama yalomfana lokhane manje lokho engibuza izinto ngashintsha urooms. Angisahlali naye. Ngibalekela isicefe sakhe. Kodwa niserese yodwa? Yebo. Nisazophinda ukwazi ukubonana futhi? Cha. Njengoba eshoke. Ufila kanjani ngokuthi uphatheke kanje njengamanje? Anginandaba mina sisi nokuthi uphatheke kanjani. Anginandaba nje nalokho mina. Mayenza kanjalo kuphesini wakho. Kwakhona ngoba nendoda nangathi kwakhona ngoba nendoda enjena ngoba nendoda nangasuka ngitshela indoda yakho ukuthi uyayitholela kune lo wena uyajwayela wena akekho umuntu ongakufuna akala indoda yakho yabo nje nomfana wabona kahle ukuthi ngithi uzothi mangasuke ngitshela indoda yakho ukuthi ayijolele izothini ngoba phela wena indoda angithi indoda yakho ifebela indoda yami angithi njengalento yakho engakuthathela yona mama dad ithi njengala futhi nje ayikho engakhetha wena kwakhona ayikho ngizayitshela yabo ngoba nomfana wakho nakwazi ukuqhuba iminyaka emingaka wathi wazokhetha ngifuna ukutshela indoda yakho ukuthi ayifebela nendoda yami uyabuyithola relationship yenu uyabuyitholaphi Nizozumela kodwa ukuthi siphinde sinilandele udaba lweni noma seni right ungani beni nebinqabulathi mina ngicanga ukuthi use right uNomvelo ngoba usezwile sengimtshela ukuthi mina nomfana siyathandana and angeke size siyekane usengabona ke yena ukuthi umisa kanjani nizohlukana kanti nizohlukana yazi uzokhathi sibebetwane ngiyafana ongakufuni ufana ukuthithelayo hayibo kahle wena akufana ngimfuna mina ngithende zezinqa la wayengeke umfana zekuyeke akakho umfana phela wena wabona lezi nqa wena ongenazo yes wayengeke zeyeke ngoba vele wayifuna ukaphethe ukuthi esuleleke kwinyawo eqede ushiye kanjalo ngiyacela nisivumele sinidedele ngokuhlukana ngiyacela ukuthi uphume noyedwa ngiyacela akupheleleke la angeke futhi yazini ngikushaya nje ngalodwa ngiyeke ngimnika lodwa futhi yazi ukuthi ngimncane nje kodwa ngizokhwela phe
kwakho ngimncane impela kodwa ngizokhwela kwakho ngiyacela. Sindela ubhuti sisongibambile ngoba mina nawe ayiphelele. Akusho ukuthi ayikapheli.